Right, so sinomfethu Royce Siburenesha shazima twenty kunezimbaleza jiro esibonile evideo esekhulethwe enkundleni zokuxhumana intombazane igijima iya estage ungezwe eMC isinentombazane ungezwe yayingezwe khona abantu abalaphana abazokudubula yamkhomba lo muntu lo ozodubula umgezwe kathuka abantu abaningi bathi oh how Leo is going down then so zingaza wethu lo mlisa lona okaphekhonjwa uthi ayibo kwami nangisadidekile nalo video lo ngiyibona manje kahle kahle lo muntu lo ongikhomba umuntu esithandanayo naye wangibona ngimena intombazane so singazi ukuthi asazi lana ukuthi kahle kahle which is which it's either lo uyazidefenda until lenye intombazane iphinde ibuye futhi echazise isistory ukuthi sithini istory but sizondedela le video nezwele but it's either lo uyayijika le ndaba or it's either kusaqhubeka lento ukuthi umuntu esifazane mhlambe wangabnikeza imali avuke kuseni athi umnikubezile okanye wathola ukuthi hawu kanti yamjolela ebusuku kanti indalile then avuke kuseni athi umnikubezile or it's either lo bad inkabi ngempela but uyazidefenda uzidefenda ngendlela ezoba reasonable but ngenza ukuthi singanda khona amagama wena uzothatha iside I think that it singaqala la baba usisi nami ivideo ngiyibone ngakusasa sekwenzeke yonke into lapho eBow Stage ngihambe mina vele sengishaya lapho ngingazi ukuthi ngishayelwa ukuthola kwami ukuthi kunecaleli kanje ngibone ivideo ekseni ngisendela umuntu okuphi osegoli ukuthi hayibo wena usuyinkabi usufuna ukudubula ungizwe okay iqala la usisi mina ngiyamazi usisi siyazwana uPamela Masango ngale kumazi nini ngonyaka ondlule ukimazini kwami manje siyasana niyathandana noma umazi justice ngasho kanje siyathandana ngoba umuntu besikhuluma vele nokuthi ngize naye futhi lapho kulo mcimbi wangomgqibelo ngilande ekhaya kubo ngeza naye emcimbini ekuxabaneni kwami naye bengime nentombazane ngasethendeni mangibe nentombazane sithi ufike uzongibuza ukuthi ubani lo ngiyamchazela ukuthi okay umuntu esikhuluma naye sikhuluma ngeevent shuthi lo sisi loyo abona ukuthi ngathi imoya yaphakama aqale lapho angithuke bese athi ngizombona ukuthi umuntu onjani athini kimi uPamela athi into engizoyenza mina ushuthi uqale ngamagama ukuthi ngizombona ukuthi umuntu onjani emva lokho athi kunomuntu angazi gama ngalibiza yini artist ikhona artist usho ngathi bekuyi ex yakhe ya noma ngalibiza igama le artist kodwa nje yakho artist bekathi ex yakhe so ikhona izohamba naye so ngaba nojabula ngaphakathi uthi okay ayisho ukuthi 1 problem uzohamba nomuntu -1 problem from lapho iqale lapho lo uphushana angibambe shuthi angiphushela ngasemaphoyiseni amaphoyisa yikho la mangithi evidweni amaphoyisa elamlile lento ini uqale lapho amaphoyisa elamula kwaba into engathi yathula.